Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ukuphakama kwami kube kuhle kwabangcwele. Sukumani kuyikhetha inkosi enkulu yasephakameni. Sawucela inkosana kulaba abafowethu ngabakhohlwa isibongo sabo besihole ngomthandazo kaVukanathi inkosi izibabusise. Amen. Isiqalo somthandazo wokuvuka imini mayibe kwabangcwele. Bandla elihle elithobekileyo likamenzi wezulu nomhlaba, sesiyamdumisa manje udumiswa imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke, yiso bonke abamkhonzayo. Usisa ukuba kwethu, usigcine ngomusa wakho. Amen. UJehova umalusi wami, angikeswela mina sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izidebe zami ukuphatha igama lakho. Izinduku zami zemizuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamama. Akayikuzikhumbula namanje ngenxa yomusa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadleleni amahle, angiholele endleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ububi, ngokuba wena Jehova ukimi. Intonga yakho nodondolo lakho ziyisihlangu sokukuvikela, ngiyathokoza ngazo. Wena uyindlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Ugcobile ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu kuyakulandela imihla yonke yokuphila kwami ngenxa yomusa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Ngokuvumela ngomusa wakho isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke, yiso bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko kwethu wanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni izinsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mina ngikuse ngayo. Umkhonze ngenhliziyo yakho nangomphefumulo wakho ongokaJehova. Umkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni umkhonze ngokuthole nguye. Nasekuhambeni kwakho noma uhlezi endlini yakho emini umkhonze. Noma usemsebenzini kwezandla zakho umkhonze, ngoba nguyena onikeza umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho wakho yona uJehova emhlukweni nasekuhluphekeni isilandeli sebandla. uNkulunkulu namandla wonke, yiso bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko kwethu wanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho, ungaze uthwale icala layo ngokungayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova, neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elihle elithobekileyo likamenzi wezulu nomhlaba, umenzi mavu nobuso oguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. uNkulunkulu Nkosi yomusa nesethembiso, siyabonga nokubonga ukusigcina kwakho ngalobu busuku namhlanje isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke, yiso bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukusivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalentsasa namhlanje, usinike izingqondo eziphaphemeyo, usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokusiphilisa, ubuthongo bokuvulapha kungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala, silime sihlangule silinde esikulimeleyo nesikuhlangulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukele ukucenga kwethu, ungabi ukusho kwethu, kube ukusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi, isono uvilaphi. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho, ungahambi ucela ukudla kubantu. Isihlabelelo. Vuka Yeah. ezilungazo. Noma liyanda lima uhlakule kulinye, ungonakali okulimeleyo nokuhlakulileyo. Ubonga uyezwa-ke ungabi yisigqili salamazwi. Uboba namahloni ukuhamba ucele ukudla kubantu, kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahambi ucela ngazo ukudla. Manje-ke wena sekuhamba ucela ngazo ukudla na? Awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bayolahlwa. Igazi labo liyobiza esandleni sabo, aliyukubiza esandleni sikaNkulunkulu, ukuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze, abasebenzi. Izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu isilandelo sakhe. uNkulunkulu namandla wonke. Yisobo bonke abamkhonzayo. Busisa umfowethu wanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngalemi osivuse ngayo ebuthongweni besilele ebesingenamandla ukuzivela ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi ubosifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenziswe. Uma ke wena mfundisi sewuyinhloko yokuvilapha kubantu, awuzuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Uzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma wena-ke usisizukulwane sika-Adamu no-Eva okwathiwa kuye ensimini yase-Edeni, lima ulinde, bonakala ukuthabatha isimo sokunja, uyazethuka wena ungathandi ukusebenza. Silandele sebandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yiso bonke abamkhonzayo. Busisa umfowethu wanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Ukuba kwathiwa umuntu uyokudla umvuzo wesithukuthuku zandla zakhe, kwasho uThixo ka-Adamu. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu uyokudla ejulukile. Uyawaphilisa wena lamazwi na? Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzelanga, ungakujulukelanga ebusweni bakho? Uthanda ukudla ungakujulukelanga, benisono phezu kwabacishayo kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu uyathokoza yini ngawe uma udla ukudla ungakujulukelanga, ukwebile lokho kudla? Isihlabelelo. Owasenikela Yeah. Akathokozi uma ebona udla ukudla ongakusebenzelanga nakancane. Noma uyintombazane uyivile, uyavama ngokukhathaza ngokuthatha into zabanye amantombazane. Wena-ke ungenelele esimileni esikangakanani sokuba uNkulunkulu akubone usosizini nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi uNkulunkulu ulanjiswe yini? Nazi izandla zakho njena owathi uNkulunkulu ka-Adamu lima ulinde uphumule ngosuku lwesikhombisa, izinsuku eziyisithupha uzisebenze zonke ungaphuli nalunye isilandelo sebandla. uNkulunkulu unamandla wonke, yiso bonke abamkhonzayo. Busisa uvuko wethu wanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulwaphula olunye kulezi eziyisithupha athi uNkulunkulu zisebenze, uyakudlisa ngani? Uyakuthi awusebenzanga ngani? Ukuba iyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ungayaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Sihlabele. Singalibaleki Amen. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasehleli banazaretha. Bantwana abahle basezulwini, sawucela kuthatha umsebenzi wokuvala isihlabelelo se-114. Inkosi ibusisa ubuqhawe bayo. Kuzothi-ke masesiqede ukuthandaza nokubusisa, ebese sicela-ke isigoqo sabantwana balapha e-UCT ukuze bakwazi ukuthi uNkulunkulu abavikele kwivivinyo zabo nokuphasa kwabo okuhle ukuphela konyaka. Amen. Inkosi ibusisa ubuqhawe bayo. Angita.